with Select Africa TV, and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo ngibuka amavidiyo ami. Hlonishwa siyakuhlonipha futhi sinomlando omuhle ngani nina leadership ngokulela lelizwe sasisebancane nalilwela lelizwe ukuthi sibe nenkululeko nalilwela lelizwe ukuthi kungabi nendawo ekuthiwa kuyiwa kuyo nalilwela lelizwe ukuthi kungabi bikho umuntu onelungelo lokuphatha isibhamu adubule omunye umuntu bese kuyathulakala ukuthiwa bengiyivikele. Bakaye mina ngikhuluma nginenxeba ngishonelwe ubhuti wami ebephuma emsebenzini sebehamba yedwa ehamba ngoPhoenix Highway engekho egciyekeni lendiya engekho emzini womuntu wavinjwa amandi ashaya imoto yakhe ayishisa amshaya naye waphunyuka ngale ndlela le aphunyuke ngayo waya esibhedlela eMagandi izolo sithola umyalezo ukuthi useshonile. Lo muntu lo bengeke egcekeni lendiya ebephumela emsebenzini eyigodukele ekhaya. Uma sikubona Magaye sikubona kwimedia asikuzwa ukhuluma ngobuhlungu esibhekene nabo nabantu bonke labantu abaningi. Uma kuwukuthi uhambile kufike ePhoenix Magaye uzobona ukuthi imoto eyishisiwe beyishiswa ku main road. Azikho imoto eyishiswe egcekeni lendiya, azikho imoto ekuthiwa bezise endaweni la kuluswa khona. Zonke imoto eyishisiwe beyishiswa ku main road. Sine question ukuthi umuntu ohamba ku national road Magaye uyi-threat kubani? That's a question. Number 2, Magaye asikuzwa-ke uzwelana nathi even kwimedia uzwelana nathi asikubona uzakithi sithukile ingakho siphume sababaningi kangawo asizokutshela ukuthi manje isinyathela amasimba abantwana. Asifuni ukuthi sifike lapho Magaye. Phansi ngokubulawa kwabantu abamnyama phansi. Phansi ngoMandiya asePhoenix abulala abantu abamnyama phansi. Magaye siyabonga ukuthi usugcine wafika. Hlonishwa siyakuhlonipha futhi sinomlando omuhle ngani nina leadership ngokulela lelizwe sasisebancane nalilwela lelizwe ukuthi sibe nenkululeko nalilwela lelizwe ukuthi kungabi nendawo ekuthiwa kuyiwa kuyo nalilwela lelizwe ukuthi kungabi bikho umuntu onelungelo lokuphatha isibhamu adubule omunye umuntu bese kuyathulakala ukuthiwa bengiyivikele. Bakaye mina ngikhuluma nginenxeba ngishonelwe ubhuti wami ebephuma emsebenzini sebehamba yedwa ehamba ngoPhoenix Highway engekho egciyekeni lendiya engekho emzini womuntu wavinjwa amandi ashaya imoto yakhe. King Nuwas with Select Africa TV, and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo ngibuka amavidiyo ami.